Mlaleli, ibandla iPentecostal Holiness Church likwethulela iNorthern KZN Annual Conference ngaphansi kobuholi bukaBishop MV Sibiya kanye noPastor TD Sibiya. Esiqubulo sithi it is a year of acceleration. uNkulunkulu ungena kumaplanwanga. Kuba sengathi nje akangene lapha ngishiya usibusiso bese ngiqhubeka nendlela. Izoqala ngomhla ka6 July kuze kube umhla ka10 July 2016. Indawo kusekhaya lethu Conference Center R34 Wellington Farm eMpangeni. Zikhona inkonzo zansuku zonke eziqala ngo9 ekseni kuze kube u4 ntambama. Imvuselelo iqala njalo ngo6:30 ntambama kuze kube u9:30 ebusuku. Izikhulumi Bishop JD Pitso, National Bishop, Apostle Muzwe Gwilinxumalo. Abaculi laba Mamhloni Buthelezi, Phili Chonco obesebenza kwiJoy Celebration kanye nabanye abaningi. Ngeminye imininingwane 0833 565459 okanye 0822 168 040. Ungaphuthelwa. Mlaleli, ibandla iPentecostal Holiness Church likwethulela iNorthern KZN Annual Conference ngaphansi kobuholi bukaBishop MV Sibiya kanye noPastor TD Sibiya. Esiqubulo sithi it is a year of acceleration. uNkulunkulu ungena kumaplanwanga. Kuba sengathi nje akangene lapha ngishiya usibusiso bese ngiqhubeka nendlela. Izoqala ngomhla ka6 July kuze kube umhla ka10 July 2016. Indawo kusekhaya lethu Conference Center R34 Wellington Farm eMpangeni. Zikhona inkonzo zansuku zonke eziqala ngo9 ekseni kuze kube u4 ntambama. Imvuselelo iqala njalo ngo6:30 ntambama kuze kube u9:30 ebusuku. Izikhulumi Bishop JD Pitso, National Bishop, Apostle Muzwe Gwilinxumalo. Abaculi laba Mamhloni Buthelezi, Phili Chonco obesebenza kwiJoy Celebration kanye nabanye abaningi. Ngeminye imininingwane 0833 565459 okanye 0822 168 040. Ungaphuthelwa.